okwenza ngenze i-video le. Bazalwane, niyamazi uJumbo uma ecula uniculela nje yonke into azikhandela into yakhe. Uma iyoperforma kuya ngama-performances-ke ukuthi akanjani. Nanomhlelo omcimbi-ke mayiqasha uJumbo ukuthi uqasha ini. So ngicabanga ukuthi umuntu orana ibhizinisi lakhe uyakwazi ukulirana ngendlela yakhe. So mina mengirane lami-ke uma siqashana nabahleli bemicimbi ngiyabuza ukuthi okay ufunani. So I think akujwayelekile-ke lokho kubaculi but ngiyakwenza mina. Asho umuntu hayi mfethu ngifuna lento yakho. Uthi ungimixele mfethu kube mnandi abeka isizathu yabo. Because umuntu ofuna ubumnandi uyangifonela-ke since ngumuntu ojabulisa abantu. Hayi